Yeah. K10 031 A168 Crescent eMangongo kaTorum. Yami ngisuka kusofa. Lucid. Ushaka washo leshishu miloshele nemshinini kashukele show. Ucela ucamba lelo cansini ucabanga icebo lociba ucetshwayo ngocingo cijile. Ncinzane so khula nini mfana sibe ngangobaba. Gqoka ibhluke leta mfana sidla amakhekhe. Chithe wona umlaza mfana sibuza izaxexe. Thina siyasondela kodwa impumelelo yona iyayiqelela. Thina ke sifundile mfana ngiyakutshela iyaqekela namaphupho esasinawo mfana ngiyakutshela sazifela. Ngike ngasuka eThekwini ngabheke Kapa ngoba ngithi khona impilo ibhedeke ngathi ngiyafika uMajolu sasetirongweni. uMajolu sasetirongweni. Lucid. Ngasebenzela ikhampani engade ifuna umoya wami. Yaqala lapho impilo yashintsha, ikhanda langisinda ngathi ngiyavuka amasoba yasinda. Isisu nesifuba ngathi siyaqina, amagama ababumbe efumulo wami wena ngathi ayasikhwiza. Emsebenzini ngisasa ngaqala kodwa impumelelo ngiyikhetha abantu efuna ukuqala ngabo yona igcina ngami. Gong, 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 gong.